2 Samuel chapter 9. 2 Samuel chapter 9, verse 1. And David said, is there yet any that is left of the house of Saul, that I may shew him kindness for Jonathan's sake? Davide wathi usekhona yini osele endlini? uDavide wathi usekhona yini osele endlini kaSawuli ukuba ngimenzele umusa ngenxa kaJonathani na? Luke chapter 17. Luke 17, verse 11. And it came to pass, as he went to Jerusalem, that he passed through the midst of Samaria and Galilee. And as he entered into a certain village, there met him 10 men that were lepers, which stood afar off. And they lifted up their voices and said, Jesus, Master, have mercy on us. And when he saw them, he said unto them, go shew yourselves unto the priest. And it came to pass that as they went, they were cleansed. And one of them, when he saw that he was healed, turned back with a loud voice, glorifying God, and fell down on his face at his feet, giving him thanks. And he was a Samaritan. Verse 17, and Jesus answering said, were there not 10 cleansed? But where are the 9? Wathi sahamba ukuya eJerusalema, wadabula iSamaria neGalile, esangena emzaneni othile, wahlangana naye namadoda ayishumi anokhoko, amela kude, aphakamisa izwi athi, Jesu, Nkosi sihawukele. Uthe ewabona, wathi kuwo, hambani niyoziveza kubapristi. Wathi esahamba hlanjululwa, enye yawo isiboni iphulukisiwe, yabuya imdumisa uNkulunkulu ngezwi elikhulu, yawa ngasezinyaweni zakhe, imbonga, yayingumSamariya. Kepha uJesu waphendula wathi, akuhlanjululwanga abayishumi na? Baphi pho abayisishagalolunye na? Psalms 103. Amahubo 103, verse 1. Mabusi. Psalms 103. Mbonga uJehova mphefumulo wami, konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele. Verse 2. Mbonga uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Praise the Lord. Nihlale phansi. Come on, guys. Let's count. January, February, Sambe Mankala, March, April, December. Lalela. Akusima symmetry eGoli. Akusimigwaqo eGoli. Akusimigodi eGoli. Akusibhamu eGoli. Asingabala kushona ilanga. January, February, March. Izolo kuThangi sithe siphuma eMarshall Town, sikhuphuka ngoAnderson, ngihamba nomamfundisi, sikhathele sibuye emsebenzini. Nayi itekisi ibuya ngoVan Villach, uAnderson i-one way slow. Sizwe isiren yamaphoyisa, sithi amhlamba amaphoyisa agijimela i-emergency somewhere. Kanti umuntu wetekisi uyabaleka, ubalekela amaphoyisa, bala emva kwakhe. Kunokuthi ajike ngoAnderson ayele, ujika uza ngapha, uza phezu kwethu.
ukuthi usiceze kanjani asikwazi, ukuthi maphoyisa ngabe nidonsa isibhamu nadubula nageja iteksi nadubula thina, why they didn't do that angikwazi. Kodwa nanku enginakho, January, February, March, April, kwenzeka konke. Hey, niyangizwa nina? Sagibela amateksi angathembisi ukuthi izosifikisa lapho esiya khona. Kwaginqike inye eyethu yangaginqiki. Hallelujah. Sathenga ukudla kwenye indawo singazi ukuthi kunepoison. Sadla. Hallelujah. January to December. Glory to God. We are not the wisest of the people, but the Lord has been good to us. Hallelujah. Hallelujah. Izwi likaNkulunkulu uthi uSamuel sebenze konke, bahamba bafika lapha bathi hey sekuze kwenzeka. Indoda yathatha yamisa idwala, yathi ngaleli sidwala kuyaba isikhumbuzo ukuthi Ebeneza usiholile Jesu. Sahlaselwa ngamaFilisti, sahlaselwa yilabayana, salahla ngabasithandayo, kodwa wena usiholile kwaze kwaba la. Ngalokho siyabonga. Hallelujah. Ivuliwe Avalon namanje, so kuvuliwe Avalon, kuvuliwe West Park, kuvuliwe le Makhaladini, ikhona nje singaphe Waterfall, avuliwe yonke ama-cemetery. But I'm grateful to God. I'm not counted among them. I am here. Angina bulletproof. Angaze ngigqoke bulletproof. Siyaqhuma ibhamu siluma. Ukuthi wayinhlamvu zingadluli ngakimi, I don't know. Kodwa engikwaziyo nakho, sinendoda engabonwa, ingumoya, iyasikhusela. Mhlambe sidinga ukuvuseleleka bazalwane. Ake siminimizeni inkonzo yokucela. Ake sandiseni inkonzo yokubonga. Sibonge. Kwesinye isikhathi sibonge noma kungavumi. Sibonge. Glory to God. Hallelujah. Amen. NgoJesu wethu. Kune message ade ngifuna ukuyikhuluma somewhere. Message yakho nithi don't be among the 9. Be among the 1. Don't be among the 9. uJesu uhlangana namadoda angu-10. Glory to God. Bonke bayasizakala. Le revelation uNkulunkulu angiphe yona. What yona in9 is his church. I1 is his church. In9 is the world. Praise the Lord. Umhlaba ubonga uNkulunkulu ngeChristmas Day ngotshwala. Babonga uNkulunkulu ngebhamu. Babonga uNkulunkulu ngokudlwengulana. Praise the Lord. Nangu umSamaria siluma. Ongasiyena umJuda. Ongasiyena umJuda. Bonke bebegula mamkhwa. Ngokufana ukugula nyakuthanda akuna apartheid. Gula noma ngubani, noma umntwana webukhosini uyagula. Wakubahlasele bonke ukugula. Bayangizwa abazalwane. Bahlangana nendoda okuthiwa ngumelaphi wabalaphi. Akabathintanga ngezandla, wathi qhubekani. Izwi likaNkulunkulu lithi bathi besaya. Yeyi nina, akekho atshela omunye ukuthi sesiphulukisiwe. Baphulukiswa kanye bonke. Glory to God. Babehamba bengu-10 babusi. They were a team. Ukuphulukiswa kwabo kwayi-divide team. Ukuphulukiswa kwabo kwayi-divide team. Kwajiko yedwa. Come on.
ungabolindi igroup ekubongeni, ungabolindi approval yabantu, ungabolindi ukuthi bonke abantu bavumelane nawe. Bonga. Yajika indoda yathi bengigula sengiphulukisiwe. Jesu ngizobonga. Angilandanga uzocela imali, bengigula sengiphulukisiwe. Praise the Lord. Ngizobonga. Ma-asha sinitshele le ndoda ingene mayifuna ungena phakathi. Praise the Lord. Ngizobonga. Glory to God. Ngizobonga bengigula. Uthi mabe qala ingxoxo siluma. uJesu uthi bengicabanga ukuthi nizobuya nonke. Ngoba nginiphulukiseni ngitheni. Kanti sebeshonephi abangu-9? Sebeshonephi ngoba kuphulukiswanga wena wedwa. Iphi 9? Glory to God. Namthanda inkosi yami engiyithanda kakhulu ezwini kaNkulunkulu. uDavida ulwa kuze kube nzima. Ulwa nendoda eyayisilahlwe nguNkulunkulu ogama layo lunguSawuli. Indoda eyayipopular ngokwabantu kodwa ingekho popular ngokwecebo likaNkulunkulu. Balwa. Hey nina, ngiyakhumbula ukuthi ngelinye ilanga balwa inceko zikaDavida zaze zamthola uSawuli ekamela idwala. Nisekhona nina? Ake sihambeni sonke. Namhlanje sizobonga. Sizobonga. Ngicela ungambuza ukuthi mfundisi ngibonga. Sizobonga. Thola indoda iqamela idwala. Isitha sikaDavida. Bayalwa. Zithi inceko zikaDavida ayinkosi ovela uqede phela. Nanku umuntu uzemba lana. Ovela uhlabe uqede. uDavida ukhuluma kahle. Uthi touch not. Davida kade lo muntu walahlwa nguThixo. uDavida uthi touch not the anointed of the Lord. Izinceko zibona umhlatshelo la. But uDavida ngomoya wokubonga mama kaJob. Uthi hayikhona asizikumncedisa uNkulunkulu entweni aphezukwayo. Touch not the anointed of the Lord. The war went on until David won the war. Glory to God. Hallelujah. Wabiza ama-subordinates wakhe ezogcotshwa uDavid. Uthe the first day, sizothi thina esikhathini samanje, it was his inauguration day. Egcotshwa ukuba inkosi. Lalela uDavid okwazi ukubonga. Sengihleli la. Sengibusa. Ngilwile noSawuli. uThixo wangenzela iplan enhle. Umntaka Sawuli oyedwa waba ispy sami. Yamuza umntwana engqondo engakhohlwa. Mbonge uNkulunkulu nguDavid obhalayo. Mbonge uNkulunkulu ungakhohlwa. Yey wena ungakhohlwa. Uthi mayesehlele esihlale somkhosi uthi for the sake of Jonathan. Hallelujah. For the sake of Jonathan kunento engithintayo la. Ukhona yini owendlu kaSawuli? Sengiyinkosi ngilwile noSawuli. Kodwa kukhona okuhle okuphumile endlini kaSawuli. Ithini nginiseze abantu abami ningabophila impilo yama celebrities. Celebrity kuba kuhle kube kuhle mhla kuphela ubuhle uveza bonke ububi esasingabuboni ex yakhe. Usuku umubi kakhulu. Sasingekho kwenzeka konke lokho. Wena bonga ukuthi nike naboleka nothando for such a time. Ungasitsheli ngobubi. Mfundisi sasa wathi wena mawuze usithi inkosikazi yakho yinja wayiqomela ninja. Ushiya abantu. Wena nango salelwe yikho. Thini nisizi revelation. Umuntu obongayo uphiwa mo.
Umuntu obongayo uphiwa mo. Simile namhlanje la. Mhla kabani namhlanje? Mhla ka-6, 7. Mhla ka-7 December 2025. Sithi thina Jesu siyabonga. Usigcinile namabatha ethu. Wasigcina nezigwegwe zethu. Wasigcina nemlomo yethu engahlekliwe. Wasigcina nengqondo zethu ezinhlanhlathayo. Wasigcina nama-tempers ethu akaphume outside the box. Glory to God. Wasigcina nama-disappointment. Wasigcina nokugula kwethu. Besithi uzoselapha wabamba. Wasigcina. Glory to God. Hallelujah. Iningi lethu lafana ngabe sesafa. Wala nathi Jesu. Walile nathi. Khona yini owendlu kaSaul? I feel like saying thank you to Jonathan. Yavuna ngixoxela indaba. When they asked about the end of the house of Saul, bamba bayodinga okhubazekile. Yayazi misfit. That was a misfit. Saul and the disability kwakungahambisani. Izwa mase bemchazela sebemprofile mamkwakhe. uDavid uthe ukhona yini owendle kaSaul? Bathi kuye ukhona kodwa. Siyabonga Jesu kodwa. Khona ama one room ethu sasena kodwa siyawabonga kodwa besithi uzosipha amamenshi cha asibongeni one room. Ngiyangizwa bazalwane. Asibongeni khona okubukeka kukhubazekile. Glory to God. uDavid uthena angibuzanga iabilities zakhe. Uthe ukhona yini owendlu kaSaul? Bahamba bayomletha ngewheelchair. Glory to God. Indoda ithe ifika ngokukhubazeka kwayo mama kaTho yabona ukuthi I don't fit to be in the empire of the king. Glory to uDavid uthi lalela, from today awusabuyeli le wena usiyohlala la. Kukhuluma umuntu onjani lana bazalwane? Khuluma indoda ebongayo. Ubonga uJonathani. Ungakhohlwa wena mzalwane. Unomkhuba omubi wena. Okukhohlwa lapho sizakele khona. Glory to God. No antu wakho yena lana ayekuhlupha umbonge. Unamandla ukubonga. Ungabamba amaqhubu bonga. Kungasinguwe anti ngaba kunje so. Kunabanye abantu abanenhliziyo ezingaforgive. You need to learn to forgive and appreciate. Let's welcome to the Lord. Hallelujah. Be thankful. Be thankful. Ungakwenza mhla ka-7 December 2025. Ugcine lapho. Bonga. Glory to God. Kumalo. Nivinjwa yini ukubonga? Mina ngingaka ngangena lutho. Angina zero. Laba they are living like kings at their age. Kodwa yibo abantu abagcwala yonke indawo. Bacela lapha. Bacela lapha. Bacela lapha. No. Stop the beggarly mindset. Be thankful. Bonga. Yeah, bonga. Kanti mamfundisi intombazana yaseSwatini yayishona. Sibonga lokho esinakho. Nokunye yakukho
khona okunye sibonga lokho kukhona khona okunye. Ngiyangizwa bazalwane, ake ubonge wena. Emalangeni labe kuneyikhukhula, inilizulu kwama kubi kakhulu, awucwila ngemanzini wena, indlu yakho ayingenwanga ngamanzi. So uvinjwa yini mankala ukuthi uthi Jesu ngiyabonga. Nomunye umuntu enteni sithi asihlangane endaweni engaka, wathi kimi mfundisi angina na 10 rands e-transport. I felt bad. Ngathi isikhathi samanje kunomuntu ongenamali ye-transport. What is true mfundisi anginayo. Praise the Lord. So kwathini kimi mamkwa? Ngiyabonga ukuthi mina ngikaze ngiswele 20 rand. Bakhona sebembuka kabi, kodwa ngicela ukuxoxela, aliqala usuku lami ngingena 100 rand. So ufuna mina ngifane nawe ngihambe ngani yadabukisa. Ngihamba like a man egcwele ukubonga. Ngiyahamba ngiyojika. Angihambi ne9, ngihamba noyi1. Othi yena ngiphulukisiwe, I'm coming back to give obeisance and reverence unto the Lord. Hallelujah. Are we together, bazalwane? Sizobonga. Sizobonga. Masiphumalana siye epakini. Yakwakuthi yokwenzani? Siyobonga impilo. Jesu sigcinile kwaze kwaba la. Are you sigcinile man? Mamfundisi we prophetic with that song. Sigcinile kwaze kwala. Asisoli, asikali, si right. Tshela makhelwane ungabona ngani iyahlupheka. Ngi right. Ngi right. Nkulunkulu wethu. Umtshele. Nkulunkulu wethu usibonelela every 24 hours. Akasibonelela 365 at a day. Every 24 hours, the Lord provides. Umamfundisi kasandithandi because kunye kuyi-statement okungamchaziyo. Siyathi siphakathi kwe-crisis, ngithi we will make a plan. Yes, and I know from experience okuhamba noJesu, a plan will come out. Izwani bazalwane, akuna problem engena solution. Never. Ayikho noma sekutheni. Umuntu angafi solution isiyamncwaba. There is a solution. Hallelujah. Umuntu angagula, uyaphila, uyaphinda phulu. Akuna problem. Give your neighbor a 5 with makhelwane. No problem. Engena solution. There is a solution. There is a solution. There is a solution. Akuna ndaba. Nina i-problem eninayo. You think a solution should happen now? No. Niyangizwa ngikhuluma? Yona leyo problem ekushayisa ngekhanda manje. There is a solution in store. It's just waiting to be activated. Wena hlala phansi wenza into yodwa. Jesu ngiyabonga. Benginobulephero wabuya ne-solution. Ngiyabonga. Kungavela enye problem, ngiyakwazi wena Jesu uzophinda uyilungise. Sine problem enkulu esinayo. We think every problem should be solved now. Doesn't work like that. Life is about solving problems. Glory to God. Izwanini bantu abami. Ningizwe kahle. I'm not a believer of poverty. No. And nimbuke kahle phezeni. I'm not a believer of poverty. I hate poverty because it's an enemy of God. Hallelujah. Mama umlotsha ababaleka ngomama labana bafika komdala usazawa
ebatshela ukuthi lana echurch we don't believe in poverty. Babaleka. Umfundisi wathi echurch la abuyi ngamateka adabukile. No. We don't believe in poverty. We believe in extravagance. Amen. We believe in higher standard. Umamncane utshele sami wathi bale ngiyabonga ukuthi usunithethe wambona isigoli yonke. Ikamera yami sishintshile. Ebejwayelelo kana ngama matchbox kwaselangeni. Athi sibale angikhulumi lutho mina. Wena sibonele ukuthi there is luxurious life outside. Ungafikele Gole Hillbrow, ungafele Hillbrow. Aze ngakhuluma. Praise the Lord. Hallelujah. Ngimtshelile usibali wami. Ngathi sibale poverty is not physical. Poverty is in the mind. That's a problem of your mind. Inju ungayibophela ku 1 meter noma usuxegisile. I1 meter, it will always evolve around 1 meter. Poverty ayikho physical. Poverty la. Ngiyakhuluma. Ake nithi amen ngizwe. Glory to God. Hallelujah. Change the way you perceive things. Nina ngifuna ukwenza another app yokunizwa lapha enixoxa khona nonke. Ngicela niyeke le conversation yokuthi abantu banemali banenyoka. Stop that conversation. Stop it completely. That's a wrong conversation. That conversation comes from the pits of hell. And the devil is teaching you not to think. Imali iyenziwa kungena nyoka. Inyoka imali yaselaphi. Ukuthi wonke umuntu onemali zinyoka. Hayi laba baphatha. No, imali khona. You are busy thinking wrong about money. And stop it. Amen. Umfundisi sasa wajwala ukuthi nibuya nemkhuba yasemasontweni. Ingqondo yasemasontweni leyo. Praise the Lord. Bengitshela umfundisi ekuseni we are busy planning something. Ngithi mfundisi, njengoba sesikhulumile so, kunenhlanzi izovula umlomo somewhere. Siyathatha imali sibuyisele emfuleni. Asidli inhlanzi, sithatha imali siluma. Isiwula sifika sibamba inhlanzi siyoyosa. Hayi inhlanzi izokhafula imali. Wena thatha imali uyokwenza ofuna ukukwenza, inhlanzi iqhubeke emanzini. Amen. Hallelujah. Ngicela ukunibuza something. Ngoba nababhilivela ku poverty. Phakamisa. Cindy, when you are not a proponent of poverty, how believe you poverty? How challenge you? Uzele uyipedestrian, loku uyipedestrian. Kapela. Ene nyakuluma. Ene mina maze ngikhulumile. God establishes it. Ngatshela thina nomafundisi yakhuluma ngale nkonzo kakhulu. Praise the Lord. Sakhuluma kudala le sise akendala. I said, God, don't give me poor people that remain poor. You come here, your life must change. As simple as that. If your life cannot change, we'll give you a transfer letter. You come here, your life must change. We don't keep people as they were before. It means we are preaching a dead Jesus. Our Jesus is alive. Even daughter yafika emshadweni kungena bottle store, kungena wine. Praise the Lord. Yafika yaguqula amanzi. What is your life?
Kuyini impilo yakho? Ningizwile mabusi. Niyekele indaba yenyoka le. Imali. Nimane niqinisa amakhanda khona nonke niyafuna ukuyahlala e-Waterfall khona la. Nezangane ayifundisi ukuthi ojabula ezulu. Ezulwini akujatshulo, kunomjabulo wakhona. Lana sijatshuliswa imali. Abanye bamile ku-Nugget Street so ngikhuluma. Bamiso. Badinga imali. Badingakala imali. Ungababuza ukuthi nenzani la, dinga imali baba. Amen. Glory to God. Sluma. uNkulunkulu wethu uhlakaniphile. Let me teach you one thing. God is clever. He doesn't give flood. He gives drops. He checks your management ability. Umuntu othola okuncane mfundisi ayobonga akulondoloze. Glory to God. I wrote something somewhere ngathi even crumbs when they are well managed they end up being bread. Imvuthuluka ngazimanage kahle uyaphuma nesinto. Have you checked what invented the pizza? Have you checked what invented the pizza? Pizza into inventwa ngamahobho. Babedobha ama-pieces of bread nama-pieces of meat ema-dustbin and put it together. Ohlakaniphile what I love this idea. So manje kule nsuku umuntu mayisedla ipizza ungane isikhokho yethu. Athi udla into yamahobho. Why? Praise the Lord. Out of a problem, a solution was created. Sometimes what you go through is demanding you to think outside the box. Yangizwa abantu abami. uNkulunkulu doesn't give you harvest, he gives seed. Ake mphinde ngikhulume. He doesn't give you harvest. He looks after your work, but having given you the seed. He harvest, it doesn't come from God. Come on, let's be very frank. He harvest comes from you. When audience, 3 men were given talents. One, he buried it down. What happened to him? He was cast down because he didn't manage the league that God had given him. I love that woman. I love that woman that prayed to Jesus. And Jesus says, it is not good. Give the food of the children to the dogs. I love the management of the conversation. Listen, Lord, even dogs. This is a woman who has an intention of not giving up. Praise the Lord. Uyeke into zokuduba. Nezinja Nkosi. Hey bazalwa, nezinja Nkosi. Ngoba usungibize ngenja. Nezinja Nkosi azilali zingadlile. Okukhithike etafuleni lenkosi ziyakudla. Listen to the way Jesus goes on with the conversation. I've been everywhere. Kade ngimbona umuntu okholwa kanje. Glory to God. Sizothini bazalwane namhlanje? Ebenezi. Siyabonga Jesu. Siyabonga dwala lethu. Usigcinile kwaze kwabala. Izwani ke bantu abami, I've anointed all of you with oil. There is no devil, there is no enemy from any pit of hell. As we are closing in Konzo namhlanje, there is no devil that is going to interrupt your life. Nizohamba kuma holiday, nibuye still in one piece. God will protect you. God will preserve you. God will enlarge you.
God will give you a refreshing mind. Praise the Lord. Ngiyafuna nihambe emakhaya niyojabula. Mawunabazali hamba uyoba ne-fellowship nabazali bakho noma bakhonza amadlozi, wena hamba uyokwenza i-fellowship nabo, ubathande, ubabonge, uzobuya bhekila untshela ukuthi abazali bami have been converted. Bayangizwa abazalwane. If you are a breadwinner in your family, don't tire. Continue. Glory to God. Ungahambi uyobona u-anti wakho lwana mandlovu, lwana engimaziyo, ungaphethe lutho. Hamba uphethe something. Ufike ubonge. Gogo mkhulu, thank you. Senzeni kodwa mzukulu. Hayi ngizobonga. You became part of my life. Glory to God. Umuntu obongayo ngiyanitshela mina nabuya lana nonke ni promote because uhambe wayobonga. Amen bazalwane. To God be the glory. Mbonge mphefumulo wami. Ungakhohlwa. Hallelujah. Amen ngoJesu wethu. Kodwa nina nifuna ngize ngithini? Glory to God. Iningi lelo lana nesifikele egolini madabudabu. Unazo izithombe zakho zakudala tosana ufike egoli. Sase kumangala ukuthi inkazana yona le kade yapi? Wayihluphe kangaka. Ncube. Uzakhumbula. Mrs. Ncube, umbheke wena, wayubheka abantu ngikhuluma ngawe. Uzakhumbula. Bonga nini mani bantu abami? Bonga nini? Ngiyabona amaglasi kaMpumi. Shala kanoko. Wayedlula lapha phambi kwe-agenda leqwa amaglasi agreen. Simangala ukuthi katena amaglasi agreen nalo watete. Sekunje namhlanje. Sekunje. Ubususithi wena uswakhohlwa. Moyo senakhohlwa. Uthi niyashesha ukhohlwa yini? Amen. Khumbula nini lapho uJesu anithethe khona? Nibuyele njengomSamaria. Niyobonga. Glory to God. Tina ngithi this is provide service where we work. Most of our business is providing service. Ama customer, they are so rough to us. Glory to God. Unalele viki nje ntolo yiwani o rough namanje sikayiqeda indaba yakho. U-rough njani? Kodwa ngithe ngingedwa i-team yami singekho. Athi Jesu akungisize ngalwana. Akungisize ngalwana. Praise the Lord. Ngizwe yedwa sithi pick up phone. Athi no, you don't need to come. Let's give it a chance. Ngathi Thixo wami usengene. Ngoba yakuthi ngimsize ngani? He thought I'm going to fight her. Ngathi no mama, sorry. We'll come and solve the problem. Praise the Lord. Noma sengithethisile ngelina umunye wantethisa ngama noLungi. uLungi wamangala ukuthi kanti umdala bamthethisa ngaka. Uyazi wangitshela zonke ezikabhoko. What, I've never seen a stupid man like you. What's wrong with you? uLungi ucabanga ukuthi ngizohlanya manje ngathi mama, sorry. Can you show us what you want us to do? Imali wayi-e-wallet sesihambe ecatshile bedroom. Esesesaba ukuthi indlela ubaba lo responde ngayo. I never thought it's the way azore. Ungaphakama, you are causing a problem. Praise the Lord. Sorry mama, sorry. Everything. I've never seen a man stupid like you. Wara. Umlungi wayesekhala. Uthi udedwami bayamlengisa lana. Amen, bazalwane. Let's give the Lord a joyful noise of your hands. Amen. Bonga wena. Bonga. Abanye awukhuliswanga ngabazali bakho. Ukhuliswe by foster parents. Bonga. Abanye ama backgrounds, they are not the best of them.
Kodwa lalela, hamba uyobonga. Sukani ukuthi nixolise wena uxolelwa izono, kodwa wena ungakwazi ukuxolela abakuphazamisile. Akekho umuntu la, ngicela ningilalele. Akekho umuntu ongenamkhuzuko la. Unamanga. Abangenamkhuzuko bonke sebafa. Imkhuzuko yakho nensindiso yethu yatholwa ngemkhuzuko. Come on. Ungabambi okungahambanga kahle siluma. Bamba okuhambe kahle. Glory to God. Bamba okuhambe kahle. Mina ngabe nginama degrees. Ngiyamazi umuntu owenza ngangabi nama degrees. Okuzwayo isithandwa sami esikhulu. Glory to God. Wathi noma eseshonile ngamthengela i-tombstone enamandla kakhulu. Uyangizwa? Ngabambi izinto ezilimaza wena. Ola ubonge. Kankala. Utshela umakhelwane wakho, ola ubonge. Forgive and be grateful. Glory to God. Abanye abantu babalekala amacala amafamily bazowafihla eChurch. Lungisa indaba yakho noJesu la uyolungisa ekhaya. Ningenzela ifavor abantu abami. Ningayikhuluma nabafile emathuneni. Ningayikwenza inkonzo zokugcotshwa imisizi nani. Kuyingozi. Senginigcobile ngeoil, it covers everything. Indaweni yakuyo mayigcwele abathakathi, they will never touch you. Uzolala nje ubuthongo futhi obumnandi. Kunezinye izizwe ezithumelana ngemvula, kuthiwa izulu, umphezulu. Cela ukunitshela indaba, indlu ozolala kuyo, umphezulu angeke ungene. Ngeke. Abanye nizogibela amatekisi nisemakhaya, itaxi yakho izocasha. Ayizukubonakala. Idimoni lika December lezingozi angeke libone itekisi wena ozohamba ngayo. Ukudla kwemakhaya kube kuhlatshiwe nani wena, you never get sick from that. Glory to God. Lapho eniyonyathela khona kuyozama zama umhlaba ngoba uJesu wethu uyoba nani. Akubanga umakhelwane izandla ngenze the last prayer of the morning. Glory to God. Babona amandla